Ngizokhuluma nawe mayelana ne-bronchial thermoplasty. I-bronchial thermoplasty, i-bronchi isho amashubhu okuphefumula, i-thermoplasty isho, i-thermo isho ukushisa, i-plasty isho ukumodela, kwamashubhu okuphefumula. Imiphimbo yomoya emaphashini ifana nesihlahla esiphendukile esinezihlahlana. Ngakho-ke la mathumbu ku-asthma, lobu bukhulu buba buncane. Ukuze wenze lokhu, kuphinde kubuye, sebenzisa imithi efana ne-inhalers nebulizers. Kodwa kwesinye isikhathi, leli thumbu liba lincane kakhulu futhi lihlale linjalo, bese liqala ukuba lincane kakhulu. Ngakho-ke ukuvimbela lokhu ukuthi kwenzeke ezigulini ze-asthma zesikhathi eside, ikakhulukazi labo abashaya ugwayi, futhi bagcina besebenzisa ama-inhaler, ama-nebulizer, beza esibhedlela kaningi, bafike egunjini lokunakekelwa okukhulu, bathole ukuphefumula okwenziwa ngogesi. Abantu abanzima kakhulu asebeqede zonke izindlela zokwelapha kanye nezinga lempilo yabo noma iqolo limpofu kakhulu. Senza i-bronchial thermoplasty lapho senza khona i-bronchoscopy okuyi-endoscopy. Siyangena emakhazeni, singene emaphashini, bese sifaka izintambo ezine-elementi yokushisa ezihamba ezingxenyeni ezahlukene zephefumulo. Futhi phakathi kwemizuzu embalwa, siyashisa iphaphu ukuze amathumbu ancipha avinjwe. Ekunciphiseni, ngenxa yokushisa okufakiwe, isikhathi esisodwa noma ezimbili phakathi nezinsuku ezimbalwa, bese i-bronchial asthma ebisesimweni esibi kakhulu ayisabi sibi. Uyagwema ukungeniswa kwakho endaweni yosizo oluphuthumayo neyokunakekelwa okubucayi, futhi udla nje imithi eyisisekelo, futhi nezinga lakho lempilo liyathuthuka libuyele kwesejwayelekile.